Lomdlalo weshashalazi odlalwa yiningi labesifazane uqhakambisa izinselele ezibhekana nomuntu wesifazane osuke ehlukumezeka, ekhishwa inyombazane futhi ecwaseka. iThe Voice iphinde igqugquzele abesilisa ukuba balwe nalesihlava. Listen, oh you men, listen to the voice of women. Wamadoda ngithela lelani. It's a clarion call for men to step up, and let's take our place in society and let's begin to behave like human beings. Let us begin to recognize that there is something wrong in our society. And acknowledgement is the first step to take to be held accountable, and we need to be responsible of our actions. And by so doing, we need to give back our children and our women their voices. Ngqongqoshe wezobuciko namasiko uthi ukuhlunyezwa kwabesifazane ubhubhane okumele kubhekwane nalonqo. This beautiful play here is about attacking the scourge and this pandemic called GBVF.